because we are coming from the weekend la besine speaker khona ebekhuluma khona the facts of life. Yazi ngijabuswa yini kuma ministries afana lawa anjengalawa kade enza usithobekile manje. Ilento esiyibiza kuthiwa ama ministries are real. Uyabo ukhuluma into ozohlangana nayo lapha phandle nokuphila nayo every day. Yeah, khona abantu abashumayela ama facts of life. Yabo ukhuluma into ophila nayo, ophila la. Adile nawe kuyo uthi nje how to behave like this. Enkathi ekhuluma ubonke yazi lento inokhala kumina, yazi iqiniso la ngapha lokubeke yakwazi umuntu ukumisa uthi manje yazi uqinisile lento iyenzeka nje obukhuluma manje. Yeah, khona abantu abana law ministry and we need them to shape and align the church. Somebody say amen. Ngazo zombili izandla bathanda kangibukela ithuba kumoya ingcwele. Inkosi yenkazimulo isithanda sokwethu umphefumulo. Inkosi esifundisayo namanje nje uNkulunkulu umoya ingcwele nje. Lezi zinto ngeke uyithole kubantu. Isandla senkosi esisilekelela abathandekayo. Malibonge liphinde lidunyiswe igama lika Jesu. Sibingelele bathandekayo umama umpostoli uMbuyazi, umama wethu sonke. Sanibonani bathandekayo. Asimbulise kakhulu kwelihle igama lika Kristu Jesu. Amen. Sibingelele ingcongo zeNkulunkulu zonke bathandekayo. You can see ukuthi sino mfundisi uDlamini uhamba kanye nomama bathandekayo. Siyabingelela sibalikhulu. Thank you so much. Egameni lika Jesu. Amen. Sibshele bavela babhala nje la mhlobo wami bathi nje Andiswa Katie ngicabanga ukuthi ngisho kahle sisi wami. Thank you so much. Ngicela simshayele izandla kakhulu. God bless you. Siyabonga kakhulu. Siyabonga Nkabinde, siyabonga kakhulu. Man of God, ngicela ungikhumbuze sibonga baba umtshali. Hayi baba umtshali ngiyishaka ngizosikhumbula bathanda. Mama umtshali uyasibona lapha. Hayi ngathi bakushove ekhoneni kakhulu angikho right. Amen. But I don't know. Ashazi ngenza indlela ukuthi umama umtshali ngoba sokuye sifunde iBhayibheli la escreenini. Ngibona ngathi ngeke babone kakhulu. Mase ngathi ukuthi kancane bathandekayo. Ama ashazi ayakwenza ke lokho ngegama lika Jesu. Malibonge igama lenkosi. Ngicela sifunde izwi lenkosi bathandekayo. Sithandazeni. Sifunde izwi lenkosi. Are you ready for the word of God? Niyalithanda kodwa lo nizwi bazalwane? Okay. Incwadi yesibili yabaseKorinte chapter number 3 verses number 17. Utshela umakhelwane ukuthi ngathi kuseyindoyana yiyo yona lo ndaba. Siyabonga Jesu. Inkosi inguye umoya. Kepha lapho umoya wenkosi ekhona. Lapho umoya wenkosi ekhona, hayi ukhona. Ekhona. Sikhuluma ngomuntu la, hayi ngento. Yes, come. Kukhona inkululeko. Then the Bible says kukhona inkululeko. Asishona kanye kanje lapho umoya wenkosi ekhona. Kukhona inkululeko. Bazalwane bami siqhubeka nama series ethu spiritual freedom noma ke spiritual liberty. Kade ngibuka leli gama lika liberty ngiyalibona lika freedom nge dictionary nje le ejwayelekile. Lithi the state of being free within society from oppressive restrictions imposed by authority on
one ways or on one's way of life, behavior or whatsoever. Amen. But I wanted this one at the state of being free. Within society, it's fine. But in the state of being free from oppressive and restrictions imposed by authority. My malibonge igama lenkosi. Yeah, masikhuluma ngeliberty, sikhuluma ngesimo sokuba senkululeko noma ke ukuba kwi state sokukhululeka encindezini noma ekucindezelweni nasemqathangweni eyimisweni ezithile ezifakwa abantu noma ke ezifakwa igunya elithile noma amandla athile. So thothi kube khona amandla athile akhipha imiqathango ethile, ama restrictions into ofantu ongena double up fantu uyenze, and uma ungayenzanga uzo account. Kodwa lama restrictions aphumele ephethe incindezi, ukugqilaza, ukucindezelwe ngemgomo nangembandela, ngemqathango ekwenza ungabi free. Fanele uphile kuyo, lalelani phela, uthanda noma ungathandi. Thuwa mawukhululeka kulozo izinto bakubiza loyo nkululeko ke bathandakayo bayibiza ngeliberty. Now iBhayibheli ke lithi now the Lord is the Spirit, and where only where the Spirit of the Lord is. So this liberty awuyitholi anywhere. Uyithola la umoya wenkosi ekhona. Kodwa nithulelene. Shothi umoya wenkosi bazalwane awuvakashile kuwena nje. Awuzokwenza nje angathi uzosemsalipha igama engasele jwayelekile. Awuzokwenza nje uvuthe nje kube kuphela. Ulethe le yanto okuthiwa iliberty. Ukuba umuntu ahlangane nokukhululeka. Enye ama assignments aphakeme kaMoya Engcwele awenzayo kwi generation yethu manje, ukuthi alethe ebandleni spiritual freedom noma spiritual liberty. Ibandla for a long time likhonze uNkulunkulu liphansi kocindezelo kwelika moya. Ngikhonze ebandleni right kodwa sebephumile labazana balabana ngangicheckela ngifuna ukukhonza nikhona bathi sebehambe bezengenza ukuyokhonza nje ngaze ngibuyele eshowe engakhonza nikhona nibathandekayo. Ibandla liphila isikhathi eside liphansi kocindezelo. Into akasi challenge kwenza unganakekeli, ungayinaki lento. I-freedom, incindezelo noma i-oppression kamoya ingozi ngaze ungayinikezi attention, more especially uma physical ubona ngathi izinto ihamba kahle, because i-main focus yabantu iseyintweni zenyama. Ayitshela ukuthi my free enyameni u-free futhi nasemoyeni. Kanti bathandekayo isuke
phansi kweyilinganisa ezithile kumoya sisakhonza inkosi phansi kweyilinganisa ezithile still bazalwane asikakhululeki hayi ukuthi ngikhonze ebandleni elithile la yazi uma sisathandaza imithandazo yethu engakabhobozi umkhathi khona into engakenzeki uma sisabeka izandla nithuleleni kodwa sisabeka izandla akho baphekwa abantu abagulayo baqhubeka bagule ayisikabi nefreedom uma izinto ezithenjiswe yizwi likaNkuluNkulu neziprofeti ezikhulunywe yizwi likaNkuluNkulu ngebandla lokugcina zingakaqhumi ibonakale ngiyanitshelani bazalwane asikakhululeki still iSouth Africa ikhululekile kwi-apartheid regime kodwa ibandla lisadinga ukukhululeka spiritually kodwa namhlanje ngathi ngiyanibona ukuthi ngizocampaign abantu esongena nabo emgwaqeni sishaya itoyitoyi kamoya angisho eitradini zaseshowe ngisho in the spirit abantu abathi enough is enough we want to see the move of God ekhathini sethu we want to see the power of God athenjisiwe emanifesta ngesikhathi sethu enye into okufanele siyinqabe ibandla lingakakhali icilongo ukuthi ithembiso ikaNkuluNkulu ayikhulumile ngegeneration yethu zingafezeki ngesikhathi sethu yabona lo no ayingancondo ngikhoza nabazalwane uyabona lo no fanele siwenze no matter makuthiwa kubiza ukufa singakufela ke lokho sifela ukuthi akakwazi uNkulunkulu ukukhuluma ngegeneration yethu asithembise inkulu ngathi zingagcwaliseki kuyisikhathi sethu shona uthana hayi ngesikhathi sami ngoba kufuneka uNkulunkulu ufuna ukuvusa iarmy ufuna ukuvusa ama-soldier ufuna ukuvusa insali yabantu abangezokusonta kodwa yabantu abazobuka iprofeto abathi sizwile imbiko ngawe inkosi sathuthumela bakhulumiswa kaHabakuke babengasonti laba bantu abantu abenza i-turn around abasontanga ba-check iprofeto ba-check imbhalo kwaba khona izinto abayibona zisembhalweni okufuze ngabe ziyenzeka ngesikhathi sabo babona zingenzeki basukuma bathi inkosi sizwile imbiko ngawe sathuthumela sebethi mabethandazeka ngakho ke uNkulunkulu vuselela izenzo zakhe emhleni yethu bathi renew your deeds nowadays sizwe ngoNkulunkulu ovula ulwandle thina livalekile sizwe ngoNkulunkulu nithuleleni bathandekayo sizwe ngoNkulunkulu owenza izinto ngesikhathi sethu ngazi ukuthi uthule sizwe ngoNkulunkulu nikhona abathandekayo but uma leyo hanga ingekho ebandleni singaduma ngokuphatha iBhayibheli siye esontweni nokuswenka kodwa singadumi ngamandla hey my God namhlanje ngathi ngizokwenzisa umthandazo omningi la esontweni nikhona nibathandekayo bazalwane it's high time ngiyashumayela nje nithuleleni bafowethu it's high time wokuba izinto ezikhulunywa uThixo ngezwi sikhiphe ku black and white paper zibuye la empilweni yethu siyibone kuthi angimemeza ukuthi abantu bazwile kodwa sangathi bengabona manje nithule la esontweni bazalwane othi ngikhuluma komprofeti ke manje nomuntu wasezulwini ngithi abantu bazwile kodwa manje bazobona ngoba God is raising a generation ezothi alikizwi ofanele liphelele ephepheni ngoba bazalwane lento yayingabhalelwe iphepha yayibhala nithulelene esontweni yayingabhalelwe iphepha lento yayibhalelwa wena thatha lento ephepheni and bring it to life. Oh my God, how I wish ngisakhona enkonzweni kodwa manje ke ukuze alazikhathayo ukuze lezi zinto zenzeke abantu benkosi kufanele ibandla lifunde lithathe libe responsible noma ke lisukumele ukubona izinto ezikhulunywa uNkulunkulu zenzeka. Number 2, siqale kufanele si unlock izwi likamoya qala. Wathi ngikhulume nani bazalwane, ikholwa nomzalwane
wena u99% spiritual ngiyaphinda and 1% physical. Kuthi ngiyokwenza open air ngishumayela yona lento. You are 99% spiritual, 1% physical. Uma spiritual ungayitholi li freedom, kusho ukuthi ingxenye yakhe ekhululekile ile ka 1% kuphela. Kusho ukuthi uyi prison u99% in a way that awukayitholi. Wazi ayisho nokucica nemkhulu man. Angazi wazini yakho. Mhlambe wazi unwelo lodwa lakho. That is not you. The whole of you is spirit. If spiritual blind uvuleka amehlo physical, I am promising you usalahlekelwe nguwe. When uyayithola mhla ukhuphuka udominate kwelika moya. Uma spiritual akuthe ngikhona nibathathe kaphi. Ma uthuntu kwelika moya usharp physical awukazithola. Angikhulumi sokwababa futhi. Umuntu umoya ashona sonke umuntu ubani? Khulumani nami phela, khulumani. Umuntu ubani? Umuntu unomphefumulo, umuntu nani? Umuntu uhlala emzimbeni, umuntu uhlala kuphi? Akukhulumeni, umuntu uhlala kuphi? Emzimbeni. Umuntu nani? Unomphefumulo. Umuntu ubani? The original and genuine you are a spirit being. Ungaze ngachaza namhlanje wena umoya shona thana ngumoya shona noma ungaqondi lento engisho shona uba kuyiqiniso shona thana ngumoya lo mbonayo icontainer ekuphethe lo oyinyama icontainer ekuphethe akusiwe lo wena ukulo lesuthi eminyama kuyena umpostoli umbuyazi ngithuleleni. No, isuthi eminyama igqokise umpostoli umbuyazi. Umpostoli umbuyazi noma isuthi eminyama engekho. Mangikhipha lesuthi eminyama bazalwane ngizoqhubeka ngibe khona mina. Ngoba umuntu umoya ufakwe uNkulunkulu enyameni. Manje uma spiritual ungekho, ungekho spiritual ukhona physical kuphela. Awukayizitholi uma ungakayibuki ngeso likamoya. That's why if enemy ifuna ukulwa nawe strong, ilwa nawe spiritual more than physical, because you understand ukuthi umuntu ubani bathandekayo umoya. Namhlanje ngeke fanele ngiqhubeke na last time ngastaka kule engichaza manje ngoba uamen wena awulokhu ngenza lokhu ngiphinda lento uthi ngidlu. Listen church, now there are things okufanele ibandla lithole freedom kuyo. Sayikhuluma kancane saphuma ngibuyela kuyo namhlanje. Freedom area yenkululeko yobandla yeqala okufanele isheshe si-attende ngoba that thing is dangerous. It's this thing called the spirit of fear. Uyabona njoba nisho amen omncane nje ngizokutshela ukuthi behind that kukhona lento okuthiwa umoya wokwesaba. Phela idoubt ayizalwa yenye into, izalwa ifear. Fear is one of the dangerous spirit esenza umuntu waba compromised. Ngishilo bathandakayo ngathi ifear ingamanye ama giants, if I can call that like that, because alikho igama engilikhona. Ingamanye ama giants awi kingdom obumnyama eyethenjwe more than anything, because ifear iproduce inqwaba yamathuna akomoya. Njalo makune move kaNkulunkulu enkulu afuna ukuyenza ngegeneration, ngomuntu oyedwa, ngebandla, ngegroup yabantu, uma izodisturbwa idisturbeke fanele fear ibe sesenta. Fear i-enemy yayo yonke into eqalwayo iphumelele. Wabona kukhona into engenzeki okwazi ukuthi yes
uSathane kodwa esebenzisa ini fear. Funda iBhayibheli ukusesingenile kufike ngiyabonga moya ngcwele leli gate bengangizongena kulona isangele 2 Timothy 1:7 2 Timothy 1:7 buza umakhelwane uthi uyapi umbuze noma ehamba umbuzo ungazi uyapi. For God has not given us a spirit ngicela ngilalelani but because this is a life changing. For God has not given us a spirit of fear, but of power, that is church, and of love, and of a sound mind. That word but, kusho ukuthi li replace le nto engaseqaleni. For God has not given us a spirit of fear. I repeat myself. Fear is not your portion. Somebody say it's not my portion. And number one, ngale verse sisiphume khona something uNkulunkulu ayisho. For God has not given us a spirit of fear. Meaning, fear is a spirit. Tell Makelon, fear is a spirit. A spirit and foot. Fear is a spirit. Shona of Fontan, man is a spirit. Yeah. Uma ke isitha sizohlasela umuntu omoya, kufanele sikhiphe into omoya futhi. Ngithule la isontweni yazi engizolithola lona ibandla kodwa ngizolicinga khona la indlela obathwaye sevalile la ngaphandle nikhona nibathandekayo. Listen, if ukuze attack any spiritual things in your life fana keep futhi a spiritual giant. One of the tested giant is fear. Ay my goodness. Ay bafathi kunemthombo esizoyivula namhlanje. Yabo devil is in trouble, I'm telling you. Yabo njengoba ngishomala kanje ngizwa ngisho emoyeni wami devil is in trouble. Because God is going to raise a generation bold. I can't imagine uma kwanda uhlobo lwabazalwane nehlobo lwebandla oludilivekile emoyeni wokwesaba. Angazi South Africa izoba ngakanani ngoba ngiyayibona izoba ngangesandla uma kwavuka iremnant and fearless. Ngoba enemy ye move kaThixo is fear, and fear is a spirit. Amen wena nikhona ni bafethu. For God. Faka isiZulu wena khehla kuze sibuye sikhulume olwa ngapha. Ngokuba uNkulunkulu Thank you. akasiphanga Yeah, ungafasifaka. Yes, khehla come. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. Phakathi kwama gifts inkosi engakunikanga wona mawutholakala nawo ubreake umthetho isipho sokwesaba. Lithi iBhayibheli eyiphen zonke inkosi esinikeze wona akasinikanga igift yokwesaba. So not and fear is not my portion. I think something explainer bazalwane bami because I want to help someone. Omunye uzocabanga ukuthi lokho kwesaba engikhuluma ngakho ilokho okusuka la estradini uwela ebusuku uyangala. Khona into ethu natural fear. I-natural fear enye izinto uNkulunkulu ayi-installile la kuwe ekulekelelayo eqinisekisa ukuthi ube safe. Ningizwe ngomoya ngizwana. I'm not trying ukuthi abantu laba be-careless. Angizoshumayela i-carelessness la. Ukuthi hayi uNkulunkulu anginikanga umoya kwesaba. Enza la usihamba uyiphosa ngisho la kunabantu khona abangekho safe. Ngoba anginikanga umoya kwesaba. No. uNkulunkulu umkhanda umuntu ngalendlela yokuthi abe nezinto ezikwazi ukumvikela yena. Khona into indicator kula kuma feelings akhe akutshela it's not safe, move, it's not safe, it's safe. Sometimes uma ucela ukuhamba nabantu abathize ngoba khonto ealamayo kuwe ethi akuze ukuba safe mangihamba ngathi usathi ngathola 3 ngihambe nabo then u feel safe, of which is unama sense. Umuntu unama sense. Kuyenzeka akasebenza nangendlela engekho phela khona umuntu osamntu engekho. Yeah, umuntu ayisekho into isabayo. Now my ingekho kahle aligned aya vela sabe yonke. For God has not given us a spirit of fear ntuleleni.
Should Jonathan, fear is not my portion. Kuzo zonke izipho uNkulunkulu akamupha umuntu khona isodwa angakaze amnike sona. Noma sibonakala ngathi sigcwele kakhulu esontweni, kodwa nazi uthi noma ukwesaba kungagcwala indlu kaThixo, kodwa akuveli kuNkulunkulu. Leli gama lithi God has not given us a spirit of fear, kusho ukuthi ukwesaba akuveli kuThixo. Message but of power ngihlushwa igama lokuqala funda kwenza ngesizulu. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. Kepha owamandla. Wow, lalani bazana kus iBhayibheli likwenza ku strategic ukuthi uqala ngalela gama. God has not given us a spirit of fear. Message to but. Leli gama lika but lisho ukuthi ke sekushintsha ama statements angemuva. Message but of power. Why power about number 1 kule verse? Because power is the first target of fear. Wabona ifear iqoqa ikhwama zayo. Ithi khona la ngiyakhona okwazi kunamandla ke lapha. Hayi kodwa kancane ngikhoza nabazana aba right. Nithuleleni bafowethu. Wabona ifear iqoqa ikhwama. Ithi khona la sithunywe khona okwazi ukuthi lapho egate nakhona umuntu oqala otargetiwe amandla, somebody say power. But kuthi ngimemeze kule holo namhlanje the devil is a liar. Ngoba into soyenza sisolwa nefear sisale namandla. Shona thanda ngilwa nefear ngisala namandla. Wabona kuphuma ifear iyolwa no power. Power is the first target. Ukuze ibandla libe powerless, kufanele kutshalwe the spirit of fear. Ngizonibonani sani masiqhubana lama series ngoba mina ngijahi into kuyima ngishumayela. Phinda eyodwa nje uzuzwa. Nokho uzuvule. For God has not given us a spirit of fear but of power. Power is the first target. Wabona ukwesaba kuphumile kuzolwa namandla. Njalo uNkulunkulu wathi ngithule yazi la esontweni. Njalo uNkulunkulu meke wakhuluma nawe noma yini athi umoya ingcwele yenza ukuthi meke wezwa ifear inokha okwazi ayizile kuwena ize emandleni aloyo nto. Usathane bafutha ngishumela kanje bazali. Usathane itarget yakhe ama results okulenza izwe. Na into ayisaba kuna yonke into. Lalela wambona emagate lokuthi ungathandazi akasabi khona uzothi baba wethu osezulwini mangcwelisa igama lakhe. Usaba iresult ezokwenzeka mawuqeda ukuthandaza. Ngoba into ayisabayo ilife yakho after prayer. Wambona emagate usaba ukuthi he mina kuphelile ngami meqeda ukuthandaza lo. Wambona eqoshe ezwini akanandaba nokufunda engakufundisa yonke imfucufucu usuku lonke. Kodwa mawuzala izwini usaba mawuqeda ukulidla izwi. Ngoba uyingozi mawusubuya entweni eshiwo uNkulunkulu. That's why enye izinto azoyithuma uzothuma ukwesaba so that fear may stop power. Omunye wayibuza ukuthi pastori yini imangaliso nemisebenzi yamandla kaNkulunkulu kuyigeneration yethu sesingasayiboni kakhulu. Inganqaba kodwa sithandaza ngathi hey ungasuvuswe uPaul noba no Pedro uthi abazothandazana le generation bangabuye besale halfway. This generation is praying. What? But I'm telling you abantu abathandazana ngathi ngase nguvusele bona sithi abazokhonza njengale generation. Hey le generation yakhonza. But two things ebamba generation yethu but a lack of faith no moya wesaba. Thina sibulawa ungakholwa izwi no moya obugwala. Wathi ngushumayezele kabuhlungu le ngizokushumayeza kabuhlungu manje lese ziningi into onamandla okuzenza yazi nengenzeka kuyena uNkulunkulu. You are trapped by fear. Kanti ingxaki kaNkulunkulu nje ithi wafaka istep ufaka umusa. Wafaka istep ufaka umusa.
awuthi ngiyiphinde bafowethu lentatha ngaze ngiyishumayele. Listen uPetro wathi makuwena shono ngize what was into yazi yaqala lapho ukubona lento ukuthi iyenzeka. Yabonakala mhla uPetro esuke esitebhiswini somkhumbi ebeka unyawo phezu kwamanzi. Kwase kuyabona uNkulunkulu wayesethi hayi mase kunjalo ke ngizokwenza sure ukuthi ngikwenza uba lula nawe njengephepha usohlala phezu kwamanzi kodwa untante akazantanto umuntu phezu kwamanzi kodwa ngenxa yokuthi uovercome ukuyikwesaba wa-applya ifaith ngiyaphoqeleka ukuthi ngithuleleni ubengaphumi kufasting uPetro lapha wa-applya ifaith waqosha ifear la manifest is i-manifestation yezwi izalwa inezinto ezimbili ukwesaba nokungakholwa ukungakholwa nokwesaba kodwa namhlanje sizothandaza eThekwini sikhuvusa umoya wefaith silwe nomoya wokwesaba kuthi angishumayela into ethu uSathane usigcina izolo nithuleleni nithuleleni uSathane usigcina izolo sivuka njenge kodwa nikhona nibathandekayo we roll like a lion and us intimidating anymore. Satan have been playing games around us as intimidate. I sense sibone sangazuthi we are not the relevant generation. Generation yethu iphila phansi phansi komoya okuyibukela phansi ngoba uSathane before mayifuna ukuqeda nje uzoplanta ifear. uDavid wathe wela nje ethatha amandla wa undermine into ayiphethe qala wathi ngiyinyoni nithuleleni wathi ngiyinyoni minduze kimi ungiphathela induku inyoni ngiphathela ihlilingi ngiyinyoni wathi wozala mfana wami ngithatha ikhanda lakho ulinqume uthi futhi oNkulunkulu bami bazokunikela kuwe kimi wena thatha ikhanda lakho ulinqume ngiliphonsele inyoni zezulu eshenga kamthinti intimidator ngefear kwasho ukuthi uhambe wrong ngaleso sikhathi uyazi uyisho nini lento kade imsebenzela for 40 days awu ayingizothandazisa la ekhaya lento imsebenzele for 40 days akhuluma izwe lonke ama social strong akwaIsrael azakhohlwa nokuthi agqoke ingubo zensimbi nezikhali ngoba ifear mayimemeze kahle la uzukhohlwa nokuthi unayiphi authority nawe apha amandla le yanunu le giant yasho kanye bakhohlwa uSaul bakhohlwa namaqhawe kunabantu ababe strong kabi lapha oAbineri kwakunamaqhawe kaSaul ay strong kabi ayinamandla wayesho kanye athi akuphuma yedwa bhekane nami kodwa ngikhona nibathandekayo wathi uma ngingqoba ngizoba zigqila zethu mangimbulala noma ngibulala maye ngibulala sizoba zigqila zenu mangimbulala lo muntu ngizoba zigqila zethu akuze umuntu oyedwa lamagwala bahlehla bonke babuyela emuva basaba bayibona befa bengakaqali bayibona amakhanda enqunywa bengakafiki kanti akazi uNkulunkulu behind the scene nithuleleni ngoba uNkulunkulu wethu ngeke athule igeneration yethu isehlasweni nithuleleni bathandekayo kanti uNkulunkulu behind the scene ubhizi uprepare insali abantu abathi kodwa nikhona udedelela uDavida ibhere uyamfaka tiyethu umkhuphu kwesaba umdedelela ibhere uyalibamba uyalidwekula umdedelela ingonyama uyayibamba uyayidwekula uthi mfana wami ngiyakuoperate ngebhele ngiyahlinza ngengonyama ngoba khona igiant afuna ukukuthuma kulo behind the scene ay indaba iziqala mase uJese akodwa namhlanje yazi ngigcotshwe inkosi ayi ngizonithandazela leso qala uJese uma esethumela ama7 sakhe
athi hambani niye ehlane niyongibizela uDavid. Listen, ngifuna ukumthuma kubafowabo. Ngoba uma isikhathi sesifikile uNkulunkulu uyokwenza noma iziphi indlela. Kuthi ngimemeze it is your turn. Enye ma mistakes ofanele ungawenzi. Uthi sekuyithuba lakho uphinde futhi. Udlisa iteam ungaluwisa ibhola manje. Ungaluwisa ibhola, don't drop the ball. Uma sekumenyezwa igama lakho. Lalelani ngishumayeza. Lalelani base asikho manje by chance. Akuyena uma nobaba wangenza ngabangaka khona. Lento ayidalwa ngabazali uzobe khona. You are released, ureleaswe izulu for such a time as this. uNkulunkulu bekhanda plan yokuphendula amatafula kwi generation yethu. That's why awusindiswa ngoba uhlakaniphile, awusindiswa ngoba ungcono kunabanye. God Almighty ubenza iplan. Ubizwa lo mfo. Ubizwa. Ehlanthwa mbizeleni uDavid. Ufuna ukumthuma lapha kubafowabo. Nakhona haye yolwa. But sometimes awuzungena iskimini ngetitle ungajaha ama titles. Ujaha ama titles wena uthi usafika nje kanti kusakhantisha pheve indlela. Eminye iminyango uyivale wena uvula wafuna kuba le phezulu kanti hayi hamba isokudla ngoba igate lokuyongena endaweni eziphezulu uqhamuka nje uwait ngithule yazi ayi lalela uwait one testimony uwaiter onezandla onegazi lebhere negazi lengonyama yazi nabo mbuye ngibakhulekela njalo labo waiter labo abantu abazoqala ka small ngisho yazi kahle ukuthi hey nginezinto ezistronger bese ngizenzisa uNkulunkulu kodwa ulalela igate lokukhuphuka ukhuphuke ngokuseva ufika kulo muntu ophethe impahla yabazaba ogade impahla zamasosha sempini uyayifika ushiya ukudla uthi lokhu isikhaftini sikabhuti lesi sabafowethu ngisilethela uthi lithi iBhayibheli kwase kudropheka emoyeni wakhe ngoba ubaba wayengashonga ukuthi awenge ngocheck abafowethu ukuthi ba right washiya ukudla wagijima wayempini into eyabamba umfana umsindo bale wababene voice yelion waba nje umsindo sekwi distance engakafiki ukhona yini ongalwana nayi into ayibhedi kakhulu abayibangile vele noDavid akukhona leya invitation uDavid bengesisosha lempi benganandaba uthi khona yini ongalwana nami okay maybe indlela okuliwa ngayo la sifine uyazi kubangweni la kubangwe ukuthi athuke uyabona lo baba wayizophinga busekhona manje ukuba wangena kweempini nje kuphela wakhuluma ilanguage yakwesempini imistake ayenza eyokuthi Yesu uxabena namasosha uxabena noIsrael pho uNkulunkulu wami ungena pho sifuna ukuvusa abantu obonjalo abathi hayi ungadlalela kuyo yonke into ke uyabona ke manje usudlalela itshene ezibanda nithunaneni usudlalela itshene ayifire ke ungena pho uNkulunkulu wami la lithi iBhayibheli wakhuluma nabo wayeseyamethuka uNkulunkulu wayithuka nenhlangano kaIsrael wasukani washo amagama strong against their God wathi umfana never end a Monday akaze ngizwe emlandweni kube khona umuntu othuka uNkulunkulu wami and keep quiet lalani abangahlala abantu nithule abangahlala abantu bathuka uthi inkokwethu lobiba smart la asishumayelanga kule generation uma abantu basazophinde badlala ama games ngegama lenkosi yethu and keep quiet should we are raising cowards angisho abantu abarude umthukela lapho uNkulunkulu cha ngiyibone yamasosha ngiyazi kuliwa kanjani la ngiyaqala ukufika la ngazi ithi athi yokulithini pho uNkulunkulu wami uthukelwa nto hey lo mfana uhamba ngasagcobi phansi
wafika ecampini wahlangana nobhuti omdala, of which it was very right. Most of us masishumayela sike singayibuki le angle ukuthi every person okunakekelayo uyokwazi ukubona musendaweni eyingozi. It was a responsible, yabona lo bhuti omdala uresponsible because aka trainelwa impi uDavid. Number 2, aka qualify ukuba la. Ne environment is dangerous. Ngoba sonke la sixakaniswe lo baba. Uma ngathola umuntu uyaphuma lempi iyaqhuzuka izos attack akusekhona lo. Uyawazi ama-art neindlela zokubalekela impi mayiza. Ingakho ubhuti omdala ethi uyaphi? Wayingamkhuzi ngoba wayengenamoya. Yebo yeka into eyenzeka ube angathi ubhuti akayazi lonto. Akazi ukwenzeke nehlano. Yena is caring. Wenzani lapho? What ngiyazi uthi anthunywa baba mntwana. Hey ngiyayisuka. Sepecifika baba lezencane lokho. Ushiya izifo sodwa lapha. A responsible brother. What ngiyazi? Ngiyakwazi ukuphapha kwakho. Wena ulethwe ukuthi la ufuna uzobuka impi, nothing else. Nothing else. Listen, lapho umfana usebuzile, uyonikwani? Umuntu oyobulala lo mfilisti ongasokile. Ayi kodwa lo madoda. Lo mfana akakhuluma ukuthi uyongcwatshwa ngani. Ukhuluma ngereward. Lo mfana uyibona impesa ayiqedile nithuleleni kodwa. Lo mfana uyibona seqedile sebuya necrown. Uyibona ibhande selifakile bapha abantu bashumayeza. Uyibona ibhande selifakile uthi inhliziyo yami namehla ami awasekho kwi-giant anymore. Asekuyireward ngoba ngilibona luwile. Leli giant ngilibona luwile. Lide lu 6 meter kodwa ngilibona luwile. Uyonikwani? Nayo ke generation esoyishumayeza. I-generation engesabi. Athi uyonikwani? Umuntu ayabuyisa uNkulunkulu kaEliya ayokwehlisa umlilo ezulwini. Uyonikwani? Shandala basikhetha. Yala manda shiala. Yala sikabayada. Ila masila mashaka. Yankulagala. God is raising a generation. Ati uyonikwa. Khuluma uyonikwani? Insuku zokuwa komfilisti ifikile. Insuku zokuwa kwegiant ifikile. David has been prepared and David is ready. Yes, Lord. Thank you, Jesus. David is ready. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. Lo mfana akayibonelwa uyibone senqobile. Leyazi yini ehlehlisa laba bantu? Ngoba ifie ikwenza ufunga kafi. Ngaze ngishuma ezobanda. Ifie ikwenza ufunga kafi. Ufakaningi umuntu osabaye engakafi. Abahlehliswa uGoliath. uGoliath uvela ekhulume ba visualize. Akuze umuntu oyi1 inquma ikhanda lakhe avela libone lingasekho na. Ngoba njalo enemy mayizoqeda ngawe ikudlalela ama pictures angamanga. Kodwa namhlanje the devil is a liar. Ngithi the devil is a liar. The devil is a liar. Jonathan, fear is not my portion. Face not onikwana umfilisti uyonikana umuntu obulala umfilisti wabheka ubhuti walwa, of which is a responsibility of a brother. But we never understand sometimes. Hambolus.
Then ngiyamthanda lo mfana because abantu befiye babezothi okay lungile sengiyakhe disappointed ba fragile umuntu osebayo uyashesha ukulimala iqanda wamuthi kancane fohlo and I leave this thing sefuna isingisi ke sokuyeka kayeka ngiyayeka uyaduba vele ngeyona yaduba bengicabanga ukuthi ubhuti uzongi-encourage look when days are dark friends awusazi ukungena wonke lo nonsense ngizama nje nami singisanya asikhe sihle dlula lesi catch this if a brother says go back uthi lo mfana ngenzeni bhuti bengibuza nje ngoba enye into ezokusiza la ukuthi ungachobozeki kalula things that kept uDavid as ngampela abe hero kunamajeni amaningi awenzile before Goliath elilanga sowashomayela firstly ukuthi athathe iposition yokuyolusa izimvu zika baba he was sendable and engasabi ukwenza imisebenzi ephansi number 2 noma ubaba disorganizer entweni esezowayijwayela ngoba wayesebhondile nezimvu then usemnika an extra duty ongekho ohlwini lezinto ayithonyiwe akusiyo umsebenzi wakho ukuwetha umsebenzi wakho ukwelusa wathiwa yeke ukwelusa namhlanje are you able to take instructions because iGoliath akavela ngawawa nje kunama stages ahanje mhla ifika sekuthiwa the very same baba othe lusa la uthi manje hambise ukudla lethe ukudikile ethi angisazi ukuthi fanele ngenzeni manje ukuthi ngisabamba la ngithi sengijoyile sengibhondele nezimvu sengiyayeka sekuthiwa ngiyeke futhi hayi angisazi ke no wathi lo ithini kwathiwa akubeke imi njengoba kusho baba okay baba uthini siyemvini manje siyaphi manje siyayeka izimvu siyaphi baba manje sihambisa ukudla okay ufika ushiya ukudla na into emnandi ngoDavid wahamba an extra mile akodwa kancane lento akagcini nje ngoba enye into yokulimaza wona ulimited kuthiwa sukuma uma ngenyawo uyozulinde kuthiwa hlala phansi hlale phansi wathiwa baba lokho awukho creative into eyasiza uDavid ukuthi kwathi ethunya ukudla wabona enye opportunity yokuthi noma ubaba engakhulumanga ngempi kodwa ngiyabona le environment ubaba ngithume kuyona kunempi around here let me just go an extra mile and ngiyobona okunye angizokuthatha kuphela ubaba this thandaza ngo2 uthandazile na esinye izinto ngizozenza ubaba uzo unlock ngene eminye iminyango ngizoyivula mina ngene that is your problem wena uma la musu ungabisaba creative uvula amaphiko ucelebrate nje ukuthi hayi egcina inkosi ngwenzile ukwenza to your best fike empini uthola disappointment kaBhuti wakhala madam lithi iBhayibheli ke wathi eqeda ukukhuluma noBhuti wakhe ngiyamthanda ukuthi lo mfana waqeda ukukhuluma noBhuti wamdisappoint lithi waphenduka waphinda washo the very same statement esesisho kwenye audience same statement yangashintsha imessage ukuthi ukhulume ngapha kwanga responda wathi umyalezo kodwa usamile uyotholana umuntu ngikhulume la kwangenzeka lutho ngakhuluma la kwangenzeka lutho into engayenza ngashintsha nje indawo yokudoba kodwa angizokushintsha udobo same message ngizoqhubeka futhi ngisho yona lento ngoba uyommangala mukwashintsha iposition wama ngenye indawo waphinde washo yona lonto uyibona ha kanti lento bese ngiandamana kanje kanti iyanyakazisa yakhulunywa lento yazi yatholakala kwi7 kaSaul wagijinyisela uSaul umyalezo to the king straight to the king kwathiwa kunomfana la ukhuluma isimanga uthini umfana kwathi umfana uthi uyotholana umuntu ongabulala lo yamfilisti hawu bapha wami uthi iliphi lo sosha manje cha umfana nje omusha nje ufika umncane kakhulu umfana uthi angathola umuntu anibizeni
wathi eqhamuka wabuza wathi whose son is this? One of the things that will help you ukuthi kodwa ngithule yazi ukuthi ube traceable. Enye into esebenzela uPaul covering. Waba neanswer nabanye baba neanswer mebembuza whose son is this? Wathiwa lo inceku indodana yenceku yakho lo uJesu. And wamsebenzela ukuzala uJesu lamfo. Ngoba uJesu beproduce inqwaba yamasosha. Lo bhuti phelo la okhuza lo uthi wenzani lo? Elinye lamasosha kaSaul azala uJesu. So uJesu kade esempini wazala nabantwana bakhe baba sempini. Wathi lo baba ngiyamazi unomlando omuhle kwaIsrael and usiproducele nenqwaba yamasosha. Kungaba yisosha nakho lokho. Akwenikuletheni. Makuzala lo baba ithule. Mayizala lo baba ayengaba yisosha. Khona abantu abayohlonipha because of your covering. Yabona yakho ungabi nakhaya nithuleleni. Yabona yakho ungabi nakhaya ungabi nababa ungene kulayo lemfundiso ka social labafundisi ngabaziyo abakhahlela ama covering nama spiritual fat iyokufaka ezingxakini wena uyothi umhla ubuzwa kuma opportunities to uzalo ubani la to inkinga yethu asimazi uzalo bathu akafuneka umuntu ongaziwa kusodlala ama games kodwa ndikhona nibathanda ka ngenxa kaJesu ohlonishwa uSaul wathi bizana umfana mayezalo lo baba. Eminye iminyango ayizuvulwa uwe iyovulwa icovering. Thowa mayihamba nobani lo hayi. Amakhosi amathatha ayolwa impi yesokuyabuzwa kathiwa akekho umbono khona la. Kwakuyisikhathi kusa introduce uElisha akekho umbono khona la. That's Jehoshaphat inkosi yakwaMowabi nenkosi yakhe. But akekho umbono khona la. Kwaphendula oyedwa wathi ukhona umbono uElisha igama lakhe yathi inkosi ngiblank khuluma ngoba lapha yathi no nayi into esingakutshela yona wathela amanzi ezandleni zika Eliya meaning he served Elijah. Yathi inkosi kwakusho Ahab wathi inkosi asambeni siye kuye uNkulunkulu naye. How usuyamazi ngazi uyise uma serve uElijah showcase God is upon that person. Awusengidafide kanje asamseso ngiyophuma ngake ngiyabona. Listen, David then boom kwathi usons zothi hayi umntwana kaJesu wathi mletheni boy. Wasuthi uthini khehle? Wathi baba mina sengiqedile ukulwa nalo wabhuti. Mina sengifuna ireward yami. Angayi sengiqedile. Ngitsheleni ngotholani ngoba mina sengiyibonile ngiya ngibuya. Uyotholana umuntu. Bantwana benkosi uNkulunkulu mangasi operator kahle kuyifear. Uyotholana umuntu. One of the giants I want to believe uthi ubaba uNicholas Bhengu enye umuntu wayehlangana naye hamba ngama crashes. Don't try this at home. Don't try this at home. Hamba ngama crashes. So then the Spirit of the Lord said to him, this man is not my will. Ukuthi ahambe khubazeke like this. He just stood, wama, wathatha ama crashes. Wahophu. Umuntu uhleli phansi. Wathi akusintando kankulu ukuthi uhambe ngalento. Uyacabanga ijele. Jele lodwa. Akusintando kankulu. But that thing angeke uyenze ungambonanga lo muntu ephila esegijima engakagijimi. Lo ababu show in the spirit emlunguza in the spirit wambona ehambela wathi awusengayiphula nenduku basengimbonile ephila. Ingakho no David uyilunguzile impi wabona uGoliath elwa naye walibona ikhanda enquma engakayi wabona ebuya nekhanda wathi hayi ngicela ukukhuluma ngami sengibuya uyonikwana umuntu. Ngiyamemezela nje ngimemezela ibilini zakho qosha ukwesaba. David Saul wabakhuluma abaqeda wathi Saul ekhehla yazi ngiyayibona lento wasithi mana ke baba ngicela ukwenza itestimony encane ngicabanga ukuthi inkosi yami izoba kahle la
le testimony yakho nje Nkosi yami ngizwe ubone la asizodlala bengisehlane nje obumbona kade ngifika manje ngiphuma ehlane so ngicela obaba ukuthi ngize la awuthi ngixoxe ngehlaneke ehlane lapha bengilusile izimvu kaBaba abafowethu bayazi enye into abangabatshela ngakabatshela yona ileke kuphuma ibhere lapha lafike labamba izinyane likaBaba lahamba nalo uthi ngithema ngithi ngiyolukhuza kulento aliyenzayo lafuna ukungidlozobela ngalibamba ngalidwengula uthi hey kodwa wathi ngiqeda lapho kwaqhamuka ingonyama nalo lenza same thing yabamba izimvu engizelusile iattack ibingezile kimle biyeyimvini lalela yabamba izimvu engizelusile lithi iBhayibheli yathi baleka mangithi ngizama ukuyivimbela yaqonda kimi ngayibamba ngayidwengula wayesethi ngicela ukubuza ke enkosini yambuza wena Nkosi angibuza umfilisti ngibuza enkosini uyini lo mfilisti ongasokile kodwa yazi ngikhonze ebandleni right uyini lo mfilisti ongasokile ukuba angathuka impi kaSomandla and keep quiet. What give me chance? I will fight this man. Fearless. What uSaul khehla unconvince usuqedile sengenza kanje. It's not for any Dick, Tom and Harry uthi inkosi ingagumula into eyigqokile king and give it to you. Singayithatha kancane sithi haya uSaul oba wabaleka nazo ezengu akaze siyibuke le area ukuthi uSaul decided ngoba mhla uSaul etransfera hand over isihlalo kuDavid was hand over ehlane I mean empini kwibattlefield enkathi egumula ingubo zakhe wayethi khehla you are next in the line lento sekungeyakho wathatha nazo ingubo boy shoot it for a period of angazi how many minutes 5 minutes or so 10 minutes ubalo uDavid uke wahamba egqoka ingubo zamakhosi lithi iBhayibheli uhamba ngazo ufana wathi yazi baba yazi ngibuyiswa yini hayi kuyasho manje nalo wayizenzele wena manje ngimncane ziyangisinda lo ababe ngizolwa naye fanele ngibe flexible manje angazi uyamindana ubaba mangayikhipha ngiyikhiphisa ukuthi nje ziyanxaka yabo sizongilwisa kabi wathi Saul is fine then uzohamba ungakho ungavikelekile wathi uJehova uyisihlangu sami ukube nasenekhona basethi empini uyisihlangu sami ungumpheme oh
Asime ngenyawo singabe sisahlala phansi. God has not given us the spirit of fear. But because it's high time ukuthi ibandla liphakame lilwe nomoya wesaba. Fear ibe enemy strong ye move kaThixo. Unama ifear inamathuna abaprofeti. Ifear inamathuna ama giants. Abantu baze bafe bengabanga yilento uNkulunkulu akade efuna babe yona. Fear is an enemy of assignment. Wabona assignment imile okwazi ifear ithethe over. Fear is an opposite of faith. Wabona umuntu esaba okwazi ukuthi akakholwa. Fear is an enemy of prosperity and success. Wabona umuntu engaphumeleli wesaba kuthathe over. Fear is an enemy of big visions. Wabona imbono iphozile imile okwazi ukwesaba kuthathe over. Many people abenzi lutho today basaba ukuhluleka. But I once ngangathola I definition ye failure. I discover ukuthi failure akuyona yonke lo muntu esishoyo. Sithi umuntu sithi thina umuntu ohlulekayo umuntu okay ngicela isigama lesense igama le strong isehluleki umuntu owenza into wayese engakwazi ukuyiqedela ngenxa yokuthi uhlulekile. That is not a failure. Ifailure umuntu osaba ukwenza into aqale nokuyeqala nje ukuyenza ngoba esaba ukuthi uzohluleka engakazenze lutho. Qala nansi business encane hawu mase ngathengwa. That is a failure. Abantu abasaba uqala ukwenza into ngoba besaba ukuthi bazohluleka. How many people esinabo la? Strong visions in the church. Unembono emkhulu kabi ibandla li rich. Ngisho mina spiritual. Ngisho ibandla li rich. Ngisho naseyintweni material. Li rich. Ngisho naseyintweni engama visions and ideas. But look, astakela kubazalwane. And ziya ngokuya ziyasondela insuku zokuhamba kwalo. Ezinye izinto ayiqaqiwe. Hamba uyocheck. Yini indaba? Amathuba ngekho cha. Okwesaba. One of the Pakistanians enza a miracle. Asifundise enye into thina siphile emakhaya. Wonke umuntu uyasaba uqala ibusiness emakhaya. Ingqondo yakhe ithi abantu masemakhaya banayo imali bayithatha. Bafika amaPakistan. Afaka ama container emalokishini akithi amancane. Afaka ama container kuma rural areas. The very same rural area esasicabanga ukuthi nayo inalutho. Abantu babamba ulayi namanje bamkhona. Abanye bama ngisho everandi wakhona. Ubusuku lekusenzwe leyoshona. These people bagqiba thousands of money. Bayithola ngakini lawa uthi khona abantu balaba nalutho. Yazi yini abayi overcome? Ama ifear yokuqala. You don't have a challenge of devil. You have a challenge of fear. Ayithina sonke ke la abathile. God khona umuntu oyedwa emsebenzini oyothi ingiphethwe ikhanda lokho lingiqabulelela. Kuclick into emoyeni wakho ethi mibizele ngale ya umbeke izandla ngizomphilisa ifear. The only thing ongaba na bold ukuyisho ukumadvise ngamaphilisi strong angawathola. Ureplace healing uJesu abayifuna ukuyenza ibe divine ikhazimulisa uJesu. Uthatha icredit uzoyinikeza iscience. Angisho ukuthi abangawadla abantu amaphilisi. I'm not that preacher.
ngisho ukuthi kodwa uma umoya engcwele wa indicate ukuthi woza la colleague, what is your problem? Mphethwe ikhanda lingino 2 weeks noma no 1 week aliphele. Let me pray for your colleague, not God. I'll lay my hand upon you. Not bad. No, angisho umthandazo womsindo. Ngisho lo mthandazo ukuthi sithi awuvale kancane colleague kade akangena umuntu eoffice vala. Let me just pray, Father, in the name of Jesus. You spirit of headache, go. In Jesus' name. Musuthi colleague, I trust God. Musu uyamziba ngisho ukuthi una amaphilisi esikhwameni okuziba nje utest ukuthi into yakhe iyasebenza. Uthi kuyaluza kancane uhambe uyosebenza ubuye uzoyicheckisa ucolleague. Colleague, injani ikhanda? Uzothi mfo angazi lento angiyazi ngiyaba futhi ngiyayiqala uku-experience. Uyazi inkathi uqeda ukuthandaza lihambe go. Uthi hayi colleague, angisho angibuye uthi uyabuya kwesibili. Are you sure colleague? Uthi lutho uthi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Ifear ibaleke nama testimonies amaningi anga glorify uChrist. Ngizokuyeka nje into eziphezulu. Uthi umoya engcwele indicate useTexini athi awuyikhulume kodwa le ndaba uthi ngiyinkosi. Njalo ifear ngizondela into eyodwa. Iqhamuka isukuma mase kukhonte vele enkosini. Fear is an opposite of the word. Njalo makwakhonte umoya engcwele ifear ibisema ngenyawo. Iyami linde mangakakhulunywa lutho. Kodwa makwakhona imove eyenziwa uNkulunkulu ibisiyangenelela. Uyacabanga usuyibukela phansi, usutshela laba bantu, usumemeza eTexini, uyacabanga usuma public, uyacabanga ususharela abantu eRes ukuthi usindisiwe, uyacabanga usuthandazela umuntu eoffice, uyacabanga ngoba sithena izinto thina esiyizo sabona ngathi siyazehlisa masizenza. That is a language of fear. But tonight I'm anointed by God. Namhlanje bafowethu uNkulunkulu unginika umusa. Uthi ngithuthe bonke abazalwane siba se theater lika moya. Kuyo kwenziwa ioperation. Into ezo remove nje kuyoyika okuningi, ku remove the spirit of fear. Because I see abantu aba dynamic. Umoya engcwele mangithandazela le subject. Uthi umoya engcwele, I've got giants in South Africa, giants. Poshona up what anyamalele angene onke esigodini esi1 sokwesaba. Uthi abanye bathandaza night in and day, abanye bafundiswe bane message loaded, abanye abazila ukudla like nobody's business. Wathi phola amandla shona ngaphonke adliwa kwesaba. Uthi mayiqeda ukuthandaza ithi fike now it's my turn. Wena uyoba isigqila se fasting nokuthandaza nje kuphela but awudemonstrate ngishawodwa amandla. uJesu bengathandaza ngenzi lutho. Futhi uJesu bengenzi lutho engathandazile. There's a balance. uJesu bengenzi lutho engathandazile futhi ubengathandazi bese ngenzi lutho. Let us lift our hands. Namhlanje